wayengukhomishana wezokuhlunyelisa kwemilo Atafreza wagunyaza ukudedela ngoshwele kaJacob Zuma ngo-2021 singakapheli isigwebo sakhe. Lokhu kwathiwa ngenxa yokungaphatheki kahle empilweni. Ukuboshwa kukaZuma kwaholela ecekelweni phansi kwezakhiwo nokutapa ukudla nempahla yetolo okwadla igidi zemali emnothweni wakuleli. Osomabhizinisi bathi isinqumo sakamuva senkantolo yomthetho-sisekelo sibenze bahlalela uvalweni. Kwakuyinkinga kakhulu njengoba sidayisa thina esiphila ngawo lo msebenzi. Sacabanga ukuthi kusasa sizothenga kephi, sizophila ngani ngoba phela umuntu uphila ngayo lento le. Si-order khona kulezi izitolo esedestroyiwe. Abenhlangano yosomabhizinisi iBlack Business Federation bathi uma ngaqala phansi okwango-2021 singaba sibi kakhulu isimo njengoba amanye amabhizinisi ayekhahlamezekile engakasimami ngokuphelele. People must not use this judgment or this decision to instigate violence again. We call on the law enforcement agency, to be in place, but of course do it with dignity, not harass people or arrest people, but just to make sure that they amend the situation. Emva kokudedela kukaZuma ngoshwele amanye amaqembu ezombusazwe nezinhlangano ezingenzuzo zanikele enkantolo ephakeme yaseGauteng ePretoria phosela inselele isinqumo sikaFraser. Inkantolo yathi uZuma wadedelwa ngokomthetho futhi kumele abuyele ejele. Imizamo yomnyango ozokuhlonyeliswa kwemilo kuba kubukezwe lesinqumo sichithiwe inkantolo yomthetho-sisekelo. Kwenzeka lokhu nje iJacob Zuma Foundation isikhiphe isitatimende ithi uZuma useRussia kusukela ngesonto ledlule uyoze abuyele kuleli uma odokotela sebeqedile ukumxilonga.